Salibonani zihlobo labangane lonke jikelele, banabami labobhuti bami labobaba bami, konke nje lihlangene. Bantu bakithi, sithi injongo yenjabulo kumele abantu bethi bangahlalahlala bekhumbule, behlalahlale bekhumbule. Bantu bakithi, bantu bangomama, abantu abangomama, abantu besifazana, in fact bantu besifazana, ahlonipheni amadodenu, ahlonipheni amadodenu bomama, ukwenzela senzela ukuthi lingatshoni likhala la kusasa lithi amadoda asihlukumeza, asishaya wathi. Indoda nyeke kusukela ungayenzanga lutho mama. Hlonipha indoda yakho, uye uyilalele ngendlela e-right. Uma ufuna ukubona ukuthi wena le ndoda yakho lizophila mnandi, mama wami, hlonipha indoda. Baningi omama sebele leminyaka behlezi namadoda, akasazi isandla sikababa, but ngawuzayo nendodeni uthi nxa ubamba indoda ngekhola. Ah, lingasisayizi imizimba bomama, lingasideleli, ngoba mina ngila six pack, ngabona ngela six pack, so ungangideleli mama. Ngiyingozi kwezinye izikhathi nami, ngiyingozi, ngiyakuqamula sibili, ngiyakuqamula ngesibhakela. I'm telling you the truth. Hloniphanini amadodeni, hloniphanini amadoda wenu ngendlela. Siza kubo baba futhi again laphana. Ngithi bobaba, omama laba baphatheni kahle laba, omama laba baligugu laba kini, baligugu kini, ngoba omama laba yibo balizalela abantwana laba, yibo balizalela abantwana. Okay bomama, okay bomama, ngiphenduka kini futhi again, ngoba mama bayadelela phela, ngiyabazi nami nje, nginje ngiyamazi ukuthi wamama ulokudelela thize, but mama ukuthi umuntu wesifazane ungamshaya uzondile, ungamshaya uzondile, umyekele kwaphana ngayenza ubulema bakhe. Ebuya kwaphana ngani sethabile kwapha ama-days, ebuya kwapha uvele emsebenzini, ethi idedi, shaya ngempama. Ungabona uchaya umuntu wesifazane engaweli phasi ngempama, uyabasondoda, umshaya ngempama, ethi ground phansi, ethi sekhayeni, umgxobe gxobe mbijana ngesicathulo, ukuze abe ne-frustane, abe ne-442, ebekwazi ukuthi uba behlonishwa khwaphana. Ngathi kathi dede, untshelani, untshelani? Uthi hayi, sorry mfazi wami, yazi angikwazi lokuthatha ngenwe kwini mani, ngokulidimoni mani, ngokulidimoni. Ungamshaya uzondile umuntu lona, uyambulala. Omama bayakhuluma sterek, uyathi umshaya, vele mbulala, mbulala. Uyabona, uyayibona lento wena ngumuntu uyazonda. Uyakhupha phela le nhlamba, nyeka kuphomba ukukhuluma, uyakhupha le nhlamba, vele kanjani wena phezu kwakhe. Okay, unanzelele khopha ungabulelanga umfazi, uyafa umuntu ndoda, uyafa umuntu. Okay, cela nimfollow bafethu, ubuzanga ngobami vele into le isegazini, ngakujayela ukuyikhuluma, ngakujayela ukukhuluma. Lingasoli, lingazondeli bomama, kodwa liyadelela, lifuna isibhanzo kuphela, kodwa nothi kakhulu umfazi ufuna umchaya ungazondanga kwapha, thabile kwapha, esendlini kwapha, lisidle lisidle kwapha, ubulale ngempama, ubulale ngempama, shaya sterek. Kanti tete untshayelani? Uthi asori mfazi wami, uxolise kakhulu, asori mfazi wami, ngaze ngikwazi bese ngena elidimoni bani laphana. Eish, hayi hayi, umbulalile ngempama. Danko, ngusathukela lo, ngusashukela chronic.